sila esigodini saseNkukhwini enkosini yakwaMandlakazi Ward 1. Sizoqhubeka nomsebenzi njoba kade sabanana ekuseni. Sizoqhubeka nalo msebenzi ususa ipayipi kuleli thangi olisala kuleli thangi la. Umsebenzi omkhulu ngoba uzodla imali engango 333 million. Esizothula ke usonkontraka la Alfrastructure kanye noengineer ECA oyi-consultant. So ke besize nje ngalokho lokhu siqhubekile njengomkhandlu waseZululand ukushintsha impilo zabantu baseZululand ba zibe ngcono. Besizobatshela ke abantu ukuthi abaqhubeke basethembe ngoba sithembakele kubo. Kodwa nabo ke baqhubeke bathembeke kithi. Besizosho mhlawumbe ngifisa mhlawumbe sengiphethe mina khona indaba enkulu eyakhulunywa uSomlomo wakaNongoma ebekhuza khona ke bedikhuza mhlawumbe nje ukukholwa ngalokho. No, akukho thina njengomkhandlu waseZululand sifuna wonke umuntu waseZululand asimbheki ukuthi usontaphi, asimbheki ukuthi uyasonta noma akasonti. Kuphela nje thina sifuna abantu baseZululand basizakale, futhi sifuna abantu baseZululand bahlomule kulowo mhlomulo osuke ukhona eZululand. Abantu baseZululand abaphile eZululand, asikubheki ukuthi usontaphi. Thina sazi ukuthi ingwidla ngamabala. Umuntu uzobona ukuthi iyiphi egeze ngencokazi ayikhethelele. Kodwa thina njengokwethu sifuna ukwenza kahle phambi kwabantu, sifuna ukuthembeka phambi kwabantu, sibe qotho, sibenzele lokho okuhle okungangalokho esingakwazi ukubenzela khona. Ngeke sibaqambele amanga njoba kade sethula lo msebenzi, sethula umsebenzi okhona, asethuli into engekho, asethuli into esazo, sethula umsebenzi ozoqala manje. Khona kulinda mashobana ongafisa ukusho basikhathekisona namhlanje. Kusasa ngizobe ngihambela izikole, ngizohambela isikole sakwaNongoma, ngiletha ama-uniform angaphezulu ka-60. Ngizosuka lapha ekuseni ngiye esikoleni eseSolundi, nakhona ngizohambisa ama-uniform angaphezulu ka-60. Nakhona futhi sembese iy'ngane lezo esithola ukuthi zihlwempu. Ngiyosuka ke lapho ngiyobamba umhlangano womkhandlu ozoba ngo-2. Kuyasetshenzwa nje, asikho isikhathi samahhala, siyasebenza nje, isukile, siyagijima, sifuna ukuguqula impilo zabantu baseZululand zingafani nayizolo. Siyabonga. Siyathokoza kakhulu.